ngempela uMapholo Mashiya Mahlangata azoshumayela insizwa wakhe ngiqomo nqinda phinda futhi ahlinza ngereza himlo umadabula maphento umadabula magistrini ngizonimema bafowethu lapha yana eRandfontein ngithi wozani nonke bafowethu zakhala nge-8 zika-August laphana eCalabash eRandfontein sobe sithi Drip Friday wonke umuntu obegqoka umswenko nami ngobe ngigqoka uBrentwood wami ngisho ngekhavela yami ngeOmega yami phansi ngobe ngiphethe induku ngobe ngikhuza kwasana bafowethu ngobe ngingahambi ngedwa-ke baningi engihamba nabo oMindlo somapiano ngikhuluma lana ngo-MC Vithiza nabo Timeless Wakanda T-Bone sobe sibaningi i-address ise 106 Main Reef Road eRandfontein ungalahleki hayi ubani uthi kungenwa kungenwa ngemali kungenwa mahala musukhala ngethikithi ngena mahala hala